ongcwele wena nguyise wenkosi yethu uJesu Kristu ntambama uNkulunkulu wethu omuhle uhlwile kodwa wena ukhona nathi uNkulunkulu wezikhathi zonke umenzi wezikhathi ungaphandle kwesikhathi siyabonga ngalesi sikhathi sinikeza sona namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba sizokhonza isiko lakho sibonga nangemphefumulo ezelwe kuleli themba elingakazi siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngabanyezelwa embusweni wakho ngenxa yomusa wakho mangalisayo siyathembisa uNkulunkulu wethu ukuthi akekho phakathi kwethu oyothatha udumo lube ngolwakhe uyozibonga ngenxa yalokho ozokwenza kule ndawo kodwa udumo lonke luzobuyela kuwe ngoba kufanele wena lungolwakho singabantu bakho uNkulunkulu kithi makube kuwukubonga inhlonipho nokutusa nokubatshaza nokwesatshwa egameni likaJesu Kristu sinomshayeli ihlombe uNkulunkulu singahlala phansi bazalwane egameni likaJesu uhambe ubona bazalwane alibonge igama lenkosi siyathatha lethuba sibingelele qala sibingelele umfundisi uMagubane oyena osihostile lapha namhlanje egameni likaJesu amen sibingelele ubaba uShofi egameni likaJesu Kristu phakathi kwethu kanye nethini yonke sibingelele umfundisi uZorofu egameni likaJesu nebandla lonke likaNkulunkulu siyabingelela bazalwane amen Jesu sicela ukuba bazalwane sifunde izwi likaNkulunkulu sikhulume kafushane bese siyathandazana ngibone igama lenkosi ngicela ukuba sifunde iBhayibheli encwadini yamaHebheru Hebrews chapter number 4 sifunde verse number 14, 15 and 16 ngibone igama lenkosi ngakho-ke lokhu sinompristi omkhulu kakhulu odabule amazulu uJesu indodana kaNkulunkulu masibambelele kuso isivumo sethu ngokuba asinaye umpristi omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu kodwa lowo olingiwe kukho konke njengathi engenaso verse number 16 ngakho-ke masondele ngesibindi esihlalweni somusa ukuze samukeliswe isihawu sifumane umusa wokusisiza ngesikhathi esifaneleyo alibonge igama lenkosi ngakho-ke lokhu sinompristi omkhulu kakhulu odabule amazulu uJesu indodana kaNkulunkulu masibambelele kuso isivumo sethu ngokuba asinaye umpristi omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu kodwa lowo olingiwe kukho konke njengathi engenasona ngakho-ke masondele ngesibindi esihlalweni somusa ukuze samukeliswe isihawu sifumane umusa wokusisiza ngesikhathi esifaneleyo sithobisa amehlo siyabonga izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele osinikeza lona namhlanje sikhulekela okhulumayo nolaleleyo alike ukuba izwi lakho libe neziqhamu kuthi ngegama likaJesu Kristu amen asikhulume kafushane bazalwane ngalama verse nje awu3 esiwafundile singamoshi isikhathi bese siyathandaza alibonge igama lenkosi sifunda iBhayibheli encwadini yamaHebheru namhlanje kuneyintwana nje ezimbalwa engifisa ukuthi siziqaphele bese siyakhuluma bese siyathandaza bazalwane I'm not sure noma ngizokwazi ukuba ngumkhaya weziselelo alibonge igama lenkosi ngoba ngisiye ushukuma alibonge igama lenkosi amen ngicela ukuba siqale sibambe into yokuthi into ebalekile ngencwadi yamaHebheru ukuthi ibhalelwa amaKristu lawo abekade engamaJuda okusho ukuthi amaKristu abengabantu abagxilile kakhulu kwiJudaism noma sengathi kwinkolo yomthetho kaMose
Lesikhathi ke umbhalo wamaHebheru abhala ngaso lencwadi leli bandla noma selikholwa noma selisindisiwe lipressed ngendlela yokuthi sewukhona umcabango othi lingabuyela emuva alibonge igama lenkosi basesimeni la khona bepresseke noma becindezeleke ngendlela yokuthi seyikhona into efisa siyabonga umfundisi seyikhona into kubona efisa abazalwane ukuba bahlehlele emuva alibonge igama lenkosi enye into engifisa ukuthi siyikhulume la uma kuzo zabantu kuJesu ukuthi noma sesihamba noJesu ziyafika ikhathi zokufisa ukuthi singaphinde emuva ngiyazi ukuthi kujwayelekile ukuthi masikhuluma ngoJesu kube ngathi uJesu iphilise izolapha ukronike okusho ukuthi sizolidla nje kube ngathi iyagamba alibonge igama lenkosi kodwa ibalekile into ethi uma sizoza kuJesu kufanele siqonde edlokovu into ethi noma sesifikile kuyena kuyenzeka kube khona imizwa eyenza ukuthi sifune ngathi singaphinde emuva alibonge igama lenkosi manje ngifuna ukukhuluma into namhlanje sivula amagubane nomuntu ozizwayo ukuthi ikhona into ethi ngathi ngaphinde emuva nawe leli bandla elibhalelwa la libhalelwa kuvinjwa leyo apostasy kulona ukuthi indlela abazizwa ngayo sebefisa ukuyishiya into kaJesu babuyele kuleya religion esemumva la sebelandwe khona benziwa izinto ababhekene nazo alibonge igama lenkosi usivakalalela umbhali wamaHebheru kuchapter number 1 ecacisa ubukhulu the supremacy kaKristu Jesu avule kuverse number 1 athi ey'khathini ey'ningi endulo uNkulunkulu wakhuluma ngey'ndlela ey'ningi wakhuluma nangabaprofethi kodwa kulezi zikhathi zokugcina ukhulumile ngendodana yakhe enguJesu Kristu kuke ngimemezele ke kwi-introduction ukuthi lesi isikhathi sikaJesu bezikhona izikhathi zabanye abantu bezikhona izikhathi zenyanga zikhona izikhathi zezangoma kodwa lesi isikhathi sikaJesu kuthiwa ke in Sunday times wakhuluma ngendlela eziningi wasebenzisa amacebo amaningi ukuxhumana nabantu kodwa kulezi insuku bazalwane usekhuluma ngendodana uJesu Kristu yedwa umlemeli phakathi komuntu noNkulunkulu uJesu igama lakhe verse number 1 ekhathini eningi sekekhulumile uNkulunkulu endulo wasebenzisa amathuba amaningi wasebenzisa abantu abaningi kodwa kufanelekile ukuthi ekugcineni avele uNkulunkulu ekhuluma ngoJesu Kristu alibonge igama lenkosi amen wenzela ukuthi ayilaphe edlokovu inkinga yabo yofuna ukubackslide abaphinde emuva enye into enzo umbhalo wamaHebheru ukuthi uzivezela ukuthi into yofuna ukuhlehla omzalwana aphinde emuva ayilashwa ngamakomiti kodwa ilashwa ngobukhulu kukaJesu Kristu yinye imvuselelo bazalwane ephakamisa uKristu Jesu nathiwa kunemvuselelo kufanele ukuthi uJesu Kristu aphakanyiswe ngoba uyena yedwa onamandla okudabula abantu ey'ntweni ababhekene nazo kuthiwa ekhathini zokugcina wakhuluma ngendodana yakhe enguKristu Jesu abasephinde bona ukuthi nabantu ababhalelayo njengoba funa ukuhlehla nje kusho ukuthi bayithemba into kaMose njengoba funa ukusuka kuKristu nje kusho ukuthi bagubane bayithemba into kaMose azwakale esethi kodwa uKristu mkhulu kunoMose alibonge igama lenkosi azwakale ethi uKristu njalo azwakale mkhulu kunoMose uma ekhuluma ngoKristu omkhulu kunoMose akakhulumi ngoMose njengomuntu kodwa ukhuluma ngoMose nesivumelwano uMose ayicustodian yaso uthi
isivumelwano esisha esesenziwe uNkulunkulu nabantu esingcono kunesaMoses. Ungahlala ngesikhathi lethu uNkulunkulu alikezile ufuna uphindele emuva ngoba sekukhona into engcono. Ngoba uJesu sefike nento engcono bazalwane. Alibonge igama leNkosi. Phinda bona umbhalo wamaHebheru ukuthi ngikhuluma ngoMose hleze bazongizwa bese kusala indawana eyodwa nje. Kusala indawana yokuthi le ngelosi bake bayibona ngapha. Abesethi-ke uKristu mukhulu kunengelosi. Alibonge igama leNkosi. Manje mayethepa kwirelem yengelosi wenzela ukuthi mayeqale khuluma nabo bazi ukuthi awekho amandla phansi komhlaba, awekho amandla emhlabeni, awekho amandla ezulwini ngaphandle kwamandla kuKristu Jesu. Amandla kuKristu Jesu. Mase sifika la sifunda khona kuchapter number 4 angizohlula ke kwamanye ama-chapter sizomela ukuthi siyathandaza. Mase sifika la kuchapter number 4 usefuna ukuhlukanisa inkonzo kaKristu nenkonzo yethempeli yokuqala. Athi ngoba uMose bambonile, abaprofeti bababonile, sengiyaadresile ney'ngelosi, akangiyo-adresi into eyo-altar. Masifika kuchapter number 4 abesekhuluma ngobupristi bukaKristu. La esifunda khona uthi-ke sinompristi omkhulu odabula amazulu. Bese amhlukanisa nabanye abapristi athi lo mpristi esinaye yena uyazwelana. Ngifuna ukuba kuleyo ndawana nje ukuthi uyazwelana nobuthakathaka. Ngizointroduce umpristi omkhulu namhlanje entambama azwelanayo nobuthakathaka babantu. Isonto liyakhathala, umndeni uyakhathala, umphakathi uyakhathala. Kanti ukhona umpristi ukhona umpristi omkhulu. Lakhona abantu sebekhathele ukhona umpristi omkhulu. Ngizomemezela namhlanje endaweni yaseLundi ukuthi ukhona umuntu uJesu igama lakhe, umpristi omkhulu odabulile amazulu. Kuthiwa loyo uyazwelana. Kuthiwa loyo uyazwelana nobuthakathaka bethu. Abesethi umbhali into eyenza ukuthi azwelane nabo ukuthi ulingwe njengathi. Kodwa umehluko phakathi kwethu naye ukuthi okwethu ulingwa bekusifanele ngoba sinesono, kodwa okwakhe bengamfanele ngoba bengesenzanga isono. Sekuthiwa-ke lo mpristi onjalo usifanele ukuthi amemezele bafowethu ukuthi uJesu nawe ufanele lapha. UJesu afanele mina, ufanele uJesu. Ngikhuluma ngompristi ozwelanayo nobuthakathaka bese siyathandaza ukuthi noma abantu besidela bafowethu, noma abantu besidela ukhona umpristi omkhulu. Kuthi uyazwelana nobuthakathaka. Ngamanye amagama uJesu uhlobo lompristi othi na ubuthakathaka angaqali kwi-judgment, angene ey'cathulweni zakhe kuqala. What an awesome priest we have. Kuthiwa ma sifikelwa isikhathi sobuthakathaka yena uhlanganyela kanye nathi ebuthakathakeni bethu, azwelane nathi. Manje masibuthakathaka shona ukuthi sonile, kodwa sizwe izwi likaNkulunkulu lithi masifakele ngesibili. Wazwa kuthiwa umuntu onile kodwa asondele ngesibili. Sengiyafana. Kuthiwa ma usondela kuye yofumana umusa nesihawu sokukusiza ngesikhathi esifanele. Ngiyamemezela abafowethu ntambama ukuthi ukhona uJesu. Hayi. Uye ukhona umusa nesihawu wokusisiza. Angikhathali ukuthi
sewuhlangane nani empilweni, sewushayeke kangakanani. Angikhathali ukuthi igama lakho emphakathini selibizwa ngani. Lowo abantu uthandaza nabo abasafuni ukuthandaza nawe, kodwa ngiyamemezela ebusuku bafowethu ukuthi kukhona umpristi omkhulu odabulile amaZulu, uJesu igama lakhe. Athi-ke bafundi indaba ethi uye izolo, uye namhlanje, yebo naphakade. Lo ikhuluma ngaye akaguquki, ayisebeli guquka, umile. Ayisonto guquka, uJesu umile. Makaguquka emsebenzini, uJesu umile. Makaguquka emphakathini, uJesu umile. Kuthiwa nguye izolo, kuye namhlanje, yebo naphakade. Abafowethu bathi amemezele ukuthi uJesu umsebenzi ukhona, uJesu umsebenzi uphelile. Amemezele uJesu ebusuku, amemezele uJesu ebusuku. Usondele eduze kwakhe, size ngesibindi. Manje mina ngizomemezela ukuthi sondela kuye, ungabuseza nangokwesaba. Athi umhlabeni ngezaba uJesu, angimani imini. Angesabanga ukuza kuye, kodwa yena wangithatha, wangigona ngomsa wakhe, ngokuyazwelana nokuthakathaka bethu. Ngimemezela uJesu ogona umuntu nephunga lakhe, alihlanze, afake amaphefuma akhe. Ngizokhuluma ngoJesu othi ngahlangana nomuntu iguquke igama lakhe. Iguquke igama lakhe. Sinompristi omkhulu. Sinompristi omkhulu. Ithizo laNkulunkulu onjalo usifanele. Onjalo bazalwane njani? Usifanele. Onjalo njalo bazalwane? Usifanele. Umpristi ekhuluma ngaye yilona othi wena nonke ensimbayo nemkhathalele. Sanini kimi mina ngokuphuza. Athi lethani ijokaleli kimi. Lithathe lami ukubaluleka. Asibe ngenyawo. Yes Lord. Oh. Oh. Ngikhuluma nje ngoJesu bafana. Ngikhuluma ngoJesu. Ngiyayazi mina imizamo usuke bayizama. Nathi sake sayizama imizamo esaba. Nathi sasisesimweni esifana nesakho. Kodwa uJesu enomuso omangalisayo. Look at us today. uJesu enomusa. uJesu enesihawu. Ngikhuluma ngoJesu ohambayo bazalwane nomuntu. Sikhuluma ngoJesu ohambayo nomuntu. Kuthiwa lona uyazwelana noThatha. Kodwa kuthiwa mawufika kuye ufumana umusa nesihawu. Bese umusa wakhe kubo ukuthi usize wena ngesikhathi esifaneleyo. Befuna ukuthandaza nabantu abathi ngiyawudinga umusa wakhe. Ufuna ukuthandaza nomuntu othi mina mfundisi ngiyawufuna umusa kaKristu. Ngiyayazi impilo yami imesi. Ngiyazi ukuthi sengifuna ukuhlehlela emuva. Ngiyayizama izinto ezihlangana. Kodwa namhlanje ngizwile ukuthi kunompristi omkhulu owagabula amaZulu wesemhlabeni. Uma abantu babe nokuphila babe nakho ukuphephela. Sengiyamemezela ebusuku ukuthi nangu uJesu etembeni. Nangu uJesu etembeni. Nangu umpristi ogabula amaZulu. Ngifuna ukuthandaza nomuntu bazalwane othi ngiyamdinga uJesu empilweni yami. Ngiyasidinga isihawu sikaJesu empilweni yami. Ukuze ngibe nokuphila, ngibe nakho ukuphephela, ukuphila phakathi. Phakamisana sakho la ukhona. Sithandaza kanye nawe ntambama. Uma uthi ngiyamdinga uJesu. Mawuthi ngiyamdinga uJesu. Ngikhuluma ngompristi mina bazalwane. Ongeke azabhlokhe mhlazana izinto sekubhedela. Ama family members akho
mhla izinto zingahambi kahle awakubizi nasemhlanganweni ngoba unevelu mhla unezinto kodwa nangu uJesu esinevelu uye ngoba sizindaba zakhe uyena kwisosi yakho ntambama ebuKristu Jesu umuntu athifundisa namdinga uJesu egameni laJesu ntambama namhlanje bese sithandaza naye funa umuntu athi ngiyasifuna isihawu nomusa otholakala kuJesu. Praise the Lord. Asithandazeni bazalwane. Asithandazeni usuku. Ukhona ukuthi ngicela ukusindiswa Jesu ngidinga usuku. Phakamise isandla sakho vele sithandaze nawe. Manje usuku ungasali.